Ngani zakwethu ngithi nje ngokukhulu ukuphuthuma angikhulume iqiniso lodwa neqiniso lonke ukuthi i-judicial system of South Africa has compromised us, have shown some loopholes regarding the matter of Julius Malema. Julius Malema was sentenced 5 years imprisonment, direct imprisonments, and also with an option of the fine with other counts of judgments. Of sentencing. So leyo nto leyo iyodwa ikhombise ngokusobala ukuthi vele lo mfana wasiqhumisa isibhamu ke bukhoma edakwe utshwala futhi ngaphekwa lokho akazange uhloniphe umphakathi wase-Eastern Cape, akazange uhloniphe umthetho weyibhamu zaseNingizimu Afrika. Nathi sinama bodyguard futhi nami ngathatha isibhamu nje ngidubule noma kanjani yabona ngabe indaba zalutho phakathi kwabantu kuyi-rally. That was a highest of ukuphula umthetho leyo nto ngithi ke mina njengamanje u-Department of Justice, Minister of Justice in this country akasichazele ukuthi njengoba kunabafowethu abaningi kangaka nabo abanawo amandla abasemajele abafisayo aphila ama-sentence abo kodwa bona batholakala behleli phakathi ejele bebolele phakathi ejele imindeni yabo inawo amandla ukuthi banga-aphila yigwebo zabo ama-first time offenders kodwa akaze kuze kwenzeke, akwazi ukuze kwenzeke. Okunjani lokhu okwenzeka overnight angalali ngisho lodwa ilanga ejele, thina salala ejele. Ubaba uZuma walala ejele wahlala inyanga after iminyanga kade isipende ejele. So yonke le nto leyo ikhombisa ngokusobala ukuthi umthetho walelo lizwe ubiased, umthetho onamehlo, umthetho okwazi ukubuka ukuthi ungubani wakwabani, uholda yiphi position. Ekubeni asinawo umlando walabo bantu besempini oMalema, akazi lutho nomfana ngisho ipolitiki wayimukela njengesinkwa. There is no heroism in his blood. There's nothing, zero. So njengamanje mina ngithi lo mfana uyasihlupha njengamanje uthi amakwelekwela wanikezwa amalungelo okuhlala eSouth Africa ebefike ngokungekho emthethweni. Njengamanje usupporta indaba yokuthi ama-Nigeria waqhubeke akhanda ingane zethu zibe wamahosha, ama-Nigeria waqhubeke abekane abamakhosi. Ngithi mina la KwaZulu Natal uMalema ngeke alibeke lapha umsunu entsha, ngeke azalibeke la KwaZulu. Ngamxosha laqala wafika ngenkani waqhaza amafinyile. Angazi ukuthi uzowefuna ukubonani-ke uMalema this time. Ngithi mina uMalema umuntu nje okuthiwa owe-EFF lapha KwaZulu ayiphele into ethu i-EFF la KwaZulu ngoba iyihlazo futhi iyisici ke siyamasha thina against abantu obokufika abamoshayo abaze bathuka ingane zethu beyibiza ngamavila. Ebengakafiki laba bantu kulelizwe sasiphila ngani, sasilinyelwe ubani. Kodwa namhlanje kuthiwa thina singabavila. Kusho le ngulube nalepoqopoqo lele ngathi ihawule inkomazi yayifela ewuswamizi ithi abantu bayavilapha bavela babangoze njani ngoba uhulumeni obadala ukuthi abantu bebengabe nayo ichoice ngaphandle kokuthi bahlale ekhaya. Njengamanje ngithi mina South Africans people uJulius Malema should be rotted in jail, not to be out ehambe etsaka enza into ayenzayo esebenzisa ipower engekho emthethweni. Abafowethu ababhadla amajele abanawo amandla okuphila mthini ngabo bona babengenabo ukuthi aphile same day baba release same day. You are setting a wrong precedence. I'm telling you ukuthi lemgogodla enubekayo wokuthi umuntu uyakwazi ukugwetshwa namhlanje kuthiwa akaye ejele phakathi aphile namhlanje 12 pain namhlanje. Ngicela kwenzeke nomunye ngakusasa ukuze ngibone le consistency yenu ukuthi lo mthetho wenu awunawo amehlo. Hi guys, so lona uthena good ngizwe amandla awethu. Angithi phela ungizwe uthe ayiphele indaba ye-EFF, wathi nje lo ngeke iphele i-EFF eKZN, and namshema angikuboni kwenzeka lokho. This guy is always standing for truth, and shema akasabi lutho ngizwe uzoyisholo nje lento afuna ukisho nje nomi kanjani. I saw so many comments abantu bethi ungenaphi wena blah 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 nje. There were so many comments athi ungenaphi wena, like uyinkunzi kodwa mfoka mchuno.
I never thought I said this, but I agree with Macingwane 100%. No one will make me hate Macingwane. Ngwabonile ke comments akanje amaningana nje. Izinsizwa zakaZulu azincethezi bakithi umuntu zimqonda ngqo. General Nhlanhla Mkhwanazi, Baba Ungizwe, Baba Nkosikhona, Ndabandaba, Nisimele. Uqinisile uMacingwane, siyabonga siwuZulu. Ndicela ube yi-president yethu, you've got my vote. Macingwane uyasimela kodwa iqiniso lakho. Awukaze wakhuluma amanga, ngime nawe. Sibonge baba Macingwane, akaboshwe. Well guys, that's it from me. Thank you so much for watching. Please share your thoughts under the comments and I'll see you guys on my next one.